Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ntambama siyabonga uNkulunkulu, sibonga ithuba uNkulunkulu asiphe lona. Ngiyezwa nje ntambama nami namhlanje kuyabekeka nje ukuthi ngike ngishere izwi ngegama lenkosi uJesu ngokusizwa yiyo futhi inkosi. Sizothola izwi lethu laphayana encwadini kaExodus siqala ngo-chapter 4. Sizofunda nje amavesi ambalwa ku-chapter 4 bese kuthi-ke siqhubeke siye kwesinye isahluko ngokusizwa yiyo inkosi futhi noma kusahluko 14. Soqala la ku-chapter 4, isihloko sakhona sithi uMose uphiwa amandla okwenza izimangaliso. Verse 1, uMose waphendula wathi, kepha bheka, abayikukholwa yimi, bangalaleli izwi lami, ngokuba bayakusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe. Wayesethi kuye uJehova, kuyini lokhu okusesandleni sakho? Wathi induku, khona wathi yiphonse phansi. Wayeseyiphonsa phansi, yaphenduka inyoka. uMose wayibalekela. Wayesethi uJehova kuMose, yelula isandla sakho uyibambe ngomsila. Wayeselula isandla sakhe wayibamba yaphenduka induku esandleni sakhe, ukuba abantu bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama noNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe. uJehova wathi futhi kuye, faka isandla sakho esifubeni sakho. Wayesefaka isandla esifubeni sakhe. Ngiyaxolisa bazalwane. uJehova wathi futhi kuye, faka isandla sakho esifubeni sakho. Wayesefaka isandla esifubeni sakhe. Lapho esesikhipha, bheka, isandla sakhe sasinochoko sinjengeqhwa. Wayesethi kuye, buyisela isandla sakho esifubeni sakho. Wayesebuyisela isandla sakhe esifubeni sakhe. Kuthe esesikhipha esifubeni sakhe, bheka, sasesiphendukile sinjengenyama yakhe. Verse 8, kuyakuthi uma bengayikukholwa nguwe, bengalaleli izwi lesibonakaliso sokuqala, bayakukholwa yizwi lesibonakaliso sasemuva. Kuzakuthi-ke uma bengayikukholwa nayilezi izibonakaliso ezimbili, bengalaleli izwi lakho, uyakukha amanzi omfula, uwathele emhlabathini owomileyo. Amanzi owakhe emfuleni ayakuphenduka igazi emhlabathini owomileyo. uMose wayesethi kuNkosi, angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu nakuqala, namanje lapho usukhulumile encekwini yakho, ngokuba umlomo wami unzima, unamalimi. Ngizacela nje ufunda nje nawo noverse 12 noverse 11 noverse 12. uJehova wayesethi kuye, ngubani owenzile umlomo womuntu na? Ngubani owenza isimungulu nesithulu nobonayo nempumputhe na? Akusimina uJehova na? Ngalokho hamba, ngizakuba nomlomo wakho, ngikufundise lokho oza kukukhuluma. Sizosuka-ke lapha siyofunda-ke u-chapter 14. Isihloko sakhona sithi ukubhubha kwabaseGibhithe elwandle olubomvu. Verse 1, uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kwabakwa-Israyeli ukuba babuyele emuva, bamise ngaphambi kwePhi-Hahiroti, ngaphakathi eGidoni nolwandle, phambi kweBhali Sefoni. Anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. uFaro uyakuthi ngabantwana bakwa-Israyeli
badidekile ezweni ihlane libavalele. Ngiyakuyenza lukhuni inhliziyo kaFaro, abalandele. Ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe lonke. AbaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova. Benze njalo-ke. Inkosi yaseGibhithe yabikelwa ukuthi abantu sebebalekile. Inhliziyo kaFaro neyezinceku zakhe yabaguqukela abantu, bathi, yini lokhu esikwenzileyo? Sabavumela abakwa-Israyeli ukuba bahambe bangasikhonzi na? Wabophela inqola yakhe, wahamba nabantu bakhe, wathatha izinqola ezingama600 ezikhethiweyo, nezinqola zonke zaseGibhithe nezinduna zazo zonke. UJehova wayenza lukhuni inhliziyo kaFaro inkosi yaseGibhithe, waxosha abakwa-Israyeli ngokuba abantwana bakwa-Israyeli baphuma ngesandla esiphakamileyo. AbaseGibhithe babaxosha abamahashi onke nezinqola zikaFaro nabamahashi bakhe nempi yakhe, babafica bemise ngaselwandle ngasePhi-Hahiroti ngaphambi kweBhali Sefoni. UFaro esesondele, abantwana bakwa-Israyeli baphakamisa amehlo abo, bheka, abaseGibhithe babebalandela. Basebesaba kakhulu abantwana bakwa-Israyeli, bakhala kuMose bathi, Mose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhuphile ukuba sifele ehlane na? Usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na? Leli alisilo izwi esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi, siyeke sikhonze abaseGibhithe na? Ngokuba bekuyakuba ngcono kithi ukuba khonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane. Uvesi 13. UMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kukaJehova azakunenzela khona namuhla, ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisayi kubuye nibabone naphakade. UJehova uzakunilwela, nothula nina. UJehova wayesethi kuMose, ukhalelani kimi na? Yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bahambe. Phakamisa wena induku yakho, welule isandla sakho phezu kolwandle, ulwahlukanise. Abantwana bakwa-Israyeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomile. Bheka, mina ngiyakuzenza lukhuni izinhliziyo zabaseGibhithe babalandele. Ngizakudunyiswa ngoFaro nangempi yakhe yonke, ngezinqola zakhe nangabamahashi akhe. AbaseGibhithe bazakwazi ukuthi nginguJehova nxa ngidunyiswa ngoFaro ngezinqola zakhe nangabamahashi bakhe. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihambile phambi kwempi ka-Israyeli yasuka yahamba emva kwabo, nensika yefu yasuka phambi kwabo yema emva kwabo. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu nobumnyama noma ikhanya ebusuku, ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. UMose wayeselula isandla sakhe phezu kolwandle. UJehova wamukisa amanzi ngomoya onamandla wasempumalanga ubusuku bonke. Waphendula ulwandle lwaba ngumhlabathi owomileyo, amanzi ahlukana. Abantwana bakwa-Israyeli bangena phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo. Amanzi aba lugange kubo
ngakwesokunene nangakwesokhohlo. AbaseGibhithe babaxosha bangena emva kwabo phakathi kolwandle, nabamahashi onke kaFaro nezinqola zonke nabamahashi bakhe. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yabaseGibhithe esensikeni yomlilo neyefu. Wayidunga impi yabaseGibhithe, wawisa amasondo ezinqola ukuba bahambise kalukhuni, baze bathi abaseGibhithe, "Masibaleke ebusweni buka-Israyeli, ngokuba uJehova uyabalwela emelene nabaseGibhithe." Wayesethi uJehova kuMose, "Yelula isandla sakho phezu kolwandle ukuba amanzi abuyele phezu kwabaseGibhithe, phezu kwezinqola zabo nabamahashi abo." uMose welula isandla sakhe phezu kolwandle, ulwandle lwabuyela endaweni yalo ngokufika kokusa. AbaseGibhithe balubalekela, uJehova wabathuntuthela abaseGibhithe phakathi kolwandle, amanzi abuyela asibekela izinqola nabamahashi nayo yonke impi kaFaro eyayingene elwandle. Emva kwazo akwasala noyedwa kubo. Kepha abantwana bakwa-Israyeli bahamba emhlabathini owomileyo phakathi kolwandle, amanzi aba lugange kubo ngakwesokunene nangakwesokhohlo. Kanjalo uJehova wasindisa u-Israyeli esandleni sabaseGibhithe. U-Israyeli wabona abaseGibhithe befile ogwini lolwandle. U-Israyeli wabona umsebenzi omkhulu uJehova awenzile phezu kwabaseGibhithe. Abantu basebemesaba uJehova, bakholwa nguJehova nenceku yakhe uMose. Amen. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa. Inhliziyo yami iyabuka bazalwane, lezi zincwadi zibhalelwe thina ukuthi sifunde ukuthi uNkulunkulu uhamba nomuntu, noma amandla kaNkulunkulu asemuntwini, wabekile emuntwini. Ngibuka abantwana baka-Israyeli bazalwane ukuthi baphumile lapha eGibhithe, ezweni laseGibhithe, bekhishwa ngesandla esinamandla. uNkulunkulu uyenzile imisebenzi yamandla. Ikhona nje into eyodwa abahamba nayo futhi engiyiqaphela kakhulu, ukuthi uNkulunkulu kuyo yonke imisebenzi ayenzile, induku kaMose le athi maye uMose ebona uNkulunkulu ehlane lapha eluse khona izimvu, noma lapha uMose abona khona isihlahla sivutha umlilo. uNkulunkulu wasethi-ke kuMose, "Uphetheni esandleni sakho?" Uthi uMose, "Ngiphethe induku." Uthi iphonse phansi, uyayiphonsa phansi uMose, le nduku iphenduka inyoka. uMose uyayibalekela. Uthi uNkulunkulu, "Ibambe ngomsila le nduku." Uyayibamba uMose ngomsila, iphenduka induku futhi. Uthi uzohamba ngayo le nduku. Mayefika naphambi kaMose kaFaro nezinduna zakhe, usebenzisa yona le nduku. Uthi uyiphonsa phansi ukuze uFaro azi ukuthi uthunywe nguNkulunkulu. Uthi nezanuse zikaFaro nazo zaphonsa ezazi izinduku, zaphenduka izinyoka zonke. Kodwa-ke indaba yenduku kaMose yona, noma le nyoka ekade iyinduku kaMose, izinyoka lezi zezanuse, abese eyibamba futhi ngomsila uMose, inyoka iphenduka induku. Manje ngiqaphela ukuthi le nduku kaMose manje inenduku zezanusi phakathi kwayo. Bahamba manje nenduku enezinduku zezanusi zaseGibhithe. Umuntu endleleni mase befika olwandle, bayibonile yonke imisebenzi kaNkulunkulu nje, zonke inhlupheko yaseGibhithe, lezi izinhlupheko eziyishumi zaseGibhithe, omiyane, amaxoxo, isikhonyane, amanzi aphenduka igazi, nje zishumi, ukufa kwamazibulu, ukufa kwemfuyo yabo. Bakubonile konke lokho ukuthi uNkulunkulu wenza izimangaliso, uNkulunkulu wabo. Mase befika lapha olwandle olubomvu, kuyafika ukuthi Moses, usikhipheleni eGibhithe. Sibe sishilo thina ukuthi siyeke sibakhonza abaseGibhithe, siyeke kulokho kuhlupheka esikukho. Wena wasikhipha ukuthi sizofela la ehlane.
sebemshintshela uMoses. Kodwa manje into engiyiqaphelayo ukuthi ingqondo yabo iyasuka kunefu abahamba nalo eliphambi kwabo, but ayasuka amehlo abo kulelifu abheka abantu ababaxoshayo, leli butho likaFaro elibaxoshayo babheka lona. uNkulunkulu uthi kuMose shaya ulwandle luvuleke bahambe emhlabathini owomileyo. Ingqondo yabo noma behamba la emhlabathini owomile ayikho kulesi simangaliso uNkulunkulu asenzile angakaze asenze na before, asiqale kubo ukuthi asenze nabo abakaze bezwe ngaso ukuthi ulwandle lwake lwahlukana abantu bangena bahamba emhlabathini owomileyo uqale ngabo. uNkulunkulu uyabenzela leso simangaliso, bayangena bayahamba emhlabathini owomileyo, kodwa amehlo wabo asiboni abheke laba abantu abaxoshayo. Ibutho leli lizemva kwabo, izinqola namahasha azemva kwabo, basaba lona. Ababoni imisebenzi kaNkulunkulu, abaliboni ife lihamba phambi kwabo, ebusuku belingumlilo, ababhekanga lona, babheke manje lempi esemva kwabo. Bathi mase befika le phambili, uNkulunkulu esethi kuMose shaya futhi amanzi, ulwandle lubuyele. Ulwandle labuyela, luthe mawulubuyela ulwandle bamukiswa lulwandle, abaseGibhithe bafa, wabathuntuthela ulwandle uNkulunkulu. Bayaqala manje futhi bayawabona amandla kaNkulunkulu ngoba baseGibhithe befile. Bebengawabona amandla kaNkulunkulu behamba phakathi kolwandle emhlabathini owomile. Baqala ukumdumisa uNkulunkulu mase bebone izidumbu zabaseGibhithe. Kodwa manje akupheleli lapho ukungabaza kwabo ukumkhonza uNkulunkulu. Bayahamba lapha ku-16 bayafika ehlane, balambile, babuyele ekuthenini no Mose usikhipheleni futhi eGibhithe. Bekukhona ukudla besidla futhi sisutha. Manje ngiyabheka ke bazalwane ukuthi isikhathi esibhekana nazo ziyafana nezikhathi ezabhekana nabantwana bakwa-Israyeli. Nathi siyahlangana nezimpi. Ikhona indaba ethu umkhulu ongakithi kunosezweni, izwi lithi mkhulu ongakithi kunasezweni. Kodwa mase kufika impi ayikhumbuleki lelo zwi ukuthi ngingena kulempi ngoba umkhulu ongakithi kunalo osezweni. Uthola umuntu esebabaza impi, uthola umuntu esebabaza ukugula, uthola umuntu esebabaza ukuhlupheka, uthola umuntu esebabaza indlala. Kodwa into enkulu yilo ngakithi kunalo sezweni. uNkulunkulu mkhulu kunendlala, uNkulunkulu mkhulu kunokugula, uNkulunkulu mkhulu kunokuhlupheka konke esibambana nakho, uNkulunkulu mkhulu kunempi yonke esibambana nayo. Manje ngibheka le ndaba yabantwana bakwa-Israyeli ukuthi bazibonile izimanga, uNkulunkulu kusibamnyama iGibhithe lonke bona besale ekhanyeni. uNkulunkulu abaseGibhithe mabefelwa ngamazibulo awabafanga abantwana bakwa-Israyeli. Kodwa endleleni bafikelwa ukuthi Moses, abasho ukuthi uNkulunkulu. Mase befikelwa ukulamba, abasho akufiki nesimili ukuthi sicelele uNkulunkulu ukudla silambile. Kodwa baya kuye ngempi, bayakhonona. Nathi singabazalwane sinokubheka ukuthi impi, ukhona umzalwane ongamuzwa ethi nje kanti mina yami impi phela nini? uNkulunkulu ufuna wena, uNkulunkulu akafuna ubheka impi. Yabona singabazalwane sinokubheka ukuthi uthola ukuthi nje uNkulunkulu ukuphila lokho kukodwa kungankulu. Ungabheke wena ihlupheko obambene nayo noma ubheke indlala. Kakhulu nje ngizaveka indlala nje ngoba yinto engathi ihlukumeza umuntu. Uthola ukuthi ubheka indlala kunokuthi ubheka uNkulunkulu ukuthi inkosi ngilambile kodwa ngiyakholwa, inkosi ngilambile kodwa ungiphilisile ngilambile. Ziningi izimo esidlule kuzo singabantu, kodwa ungathi umuntu mangathiwa nje umuntu akafakaze ngokuthi impilo yakhe kusukela ebantwaneni impilo yakho beyinjani. Abantu abaningi bazobala ukuhlupheka ukuthi ngeke ngasokola empilweni, ngeke ngahlupheka ngihlushwa usibanibani, ngeke ngathola umsebenzi ngahlupheka. Uthola ukuthi lo muntu ubheka inhlupheko, ubheka impi, uphakamisa impi kunokuthi aphakamise ukuthi ngihluphekile emsebenzini. Ubuka ukuthi emsebenzini ngihluphekile, akabona umuso ukuthi uke wathola umsebenzi. Umuntu ubheka ukuthi ngikhule nzima mina, akaphakamisa ukuthi uNkulunkulu ungikhulisile.
Ukukhula nje kukodwa kungumusa. Ungenzeke ekukhuleni kwakho ukhule uhlupheke ungatholi ukudla kahle, kodwa ukhulile. Bonga lokho. uNkulunkulu akulindele kithi, ulindele ukuthi ezintweni zonke ezikhona esibambana nazo, asibhekeni kakhulu okuhle uNkulunkulu asenzela khona, siphakamiseni kakhulu okuhle esikwenzelwa nguNkulunkulu. Singaphakamisi izimpi, singadumisi izimpi, singaphakamisi usizi, siphakamise uNkulunkulu. Uthi umhlabelele umdumise njalo nasenhluphekweni. uNkulunkulu ufuna simdumise nasenhluphekweni, simbheke noma isimo sinzima noma isimo sibuhlungu, awubheke okuhle uNkulunkulu akwenzele khona. Ukuphila kukodwa ngowokuqala kubalulekile. Ukuphila nje kukodwa kuyinto efunwa nguNkulunkulu. Abantu sihlangana nezimpi ngokushiyana, kodwa sonke sidlule ezimpini, akekho ongadlule empini, kodwa akudingi ukuthi sibabaze izimpi esidlule kuzo. Ngoba nampa abantwana bakwa-Israyeli mase kufika indlala, bebekhohlwa ukuthi uNkulunkulu bakhiphile eGibhithe ezweni lobugqila. Bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu badlulise olwandle la kungaze kuhambe khona umuntu, uhambe bona kuqala nje, beqala ngabo futhi mhlawumbe kwagcina ngabo. Kodwa nje bebekhohlwa konke lokho, bebekhohlwa ukuthi kunensika ephezulu kwabo, bahamba noJehova sebawothi. Kodwa nje bebekukhohlwa lokho, bavele bacomplaine nje ukuthi usikhiphe eGibhithe ukuthi sizobulawa indlala. Manje ntambama bengizonxusa nami ukuthi nje ake sifundeni ukudumisa uNkulunkulu. Ake sifundeni ukuthi ezimweni ezisehlelayo uSathane uletha lezi zimo ukuthi asuse ingqondo yethu noma inhliziyo zethu zisuke kuNkulunkulu, zibuke isimo. Abakwa-Israyeli basuke ekubhekeni umsebenzi uNkulunkulu awenzile, ukuvuleka kolwandle. Basusa amehlo abo ekubhekeni lensika yefu ehamba phambi kwabo eba umlilo ebusuku, babheka impi yaseGibhithe. Bahamba nje bebheke emuva. Khona ngiyazi kuyethusa vele ngoba le kwakuzimpi yaseGibhithe. Abantu abahlomileyo beze ebantwini okunabantu besifazana khona, okunabantu abadala khona, okuney'ngane khona. Iyethusa kodwa mkhulu ongakithi. Uma singaba nje nalento nalowo mqondo ukuthi mkhulu ongakithi, ezimeni zonke siphakamise ongakithi. Singabuki impi, sibuke nje osinqobisayo noma osipha amandla okunqoba. Ntambama nje bazalwane, nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonga leli thuba ukuthi ezikhathini eziningi siyathanda ukuzithwalela, siyathanda ukukhala, siyathanda, kodwa konke lokho akusisizi. Ongakithi mkhulu kunalo sezweni. Ntambama nje nami ngithi ngidlulise nje lo mlayezo bazalwane, ukuthi abantwana bakwa-Israyeli basusa amehlo abo kuNkulunkulu, babheke impi. Bakhohlwa ukuthi uNkulunkulu sebakhiphile ezweni lobugqila. Inhliziyo zabo zakhala ukuthi bekungcono sibuyele, bekungcono siseGibhithe, besinokudla, bekungcono. Yazi ukuthi nje bekungcono. Abafuni lokhu uNkulunkulu abenzela khona, leli izwe abathembisa lona ukuthi bayezweni lesithembiso, izwe elinobisi noju lwezinyosi, kodwa bona babona nje lokho ade bekudla eGibhithe kungcono. Ntambama nje ngizonxusa nami ukuthi nje esimeni obhekene naso, angenzeka mhlawumbe umuntu akasebenzi, awusebenzi, uNkulunkulu mkhulu kunomsebenzi. Ongakuwe nje mkhulu kunomsebenzi. uNkulunkulu futhi uyazazi izidingo zethu, futhi akakhuluma amanga. uNkulunkulu ntambama uthembekile, unkathazo yosuku yanele lona. Ake sibukeni nje okuhle uNkulunkulu asenzele khona, simdumise ngakho, simbonge ngakho, singadumisi inhlupheko, singadumisi izimpi, singadumisi usizi. Esidumiseni nje uNkulunkulu nje impilo zethu, egameni lenkosi yethu Jesu. Ngizocela sikhulekeni. Baba wethu oyingcwele, msindisi onamandla, uNkulunkulu olungileyo, siyabonga Jesu, siyabonga uNkulunkulu engcwele ukusigcina nokusambulela imfihlakalo yakho, ukwazi ukuthi wena uNkulunkulu ezimo zonke esibhekana nazo wena mkhulu kunazo, ukuthi wena umkhulu ngoba ungakithi, wena ongakithi umkhulu kunalo sezweni. Siyakhuleka ntambama, hambela bonke abantu bakho benzile, abantwana bakho bonke abagulayo, umkhulu wena uNkulunkulu kunokugula. uNkulunkulu engcwele, kwabasheleyo umkhulu wena kunokweshela, uNkulunkulu engcwele, kwabasemajele
mkhulu wena kunejele, nkulunkulu engcwele. Ntambama Nkosi enamandla wonke, ingane ezihluphayo ezihlukumeza abazali, wena umkhulu kunaleso simo. Nantambama Nkosi siyakunxusa, hambela bonke abantu bakho Nkosi, siguqule inhliziyo zethu zifune wena kuzo zonke izikhathi. Sifuna ubukhona bakho namandla akho kithi empilweni zethu. Siyazi ukuthi usithembisile Nkosi ukuthi okunye kuyokwenezelwa. Siyacela ke ntambama Nkosi enamandla wonke, vuselela ithemba kwasebephelelwa ngamandla okukholwa. Vuselela Baba ukukholwa, uNkulunkulu engcwele, hlaba izinhliziyo ezingakholwayo, ezingakakholwa kuwe Nkosi. Abantu bakho baphendukele kuwe, bafune wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuleka ntambama, thatha indawo yakho nkulunkulu, ube uNkulunkulu wempilo zethu, sibe ngabantu bakho, sibe ngabantwana bakho egameni lakho Jesu. Siyabonga Nkosi ukusigcina nokusilonda. Siyabonga nokuthi usithande. Siyabonga nethubo osipha lona lokufuna wena ngezikhathi zonke. NgoJesu lobonga manje kuze kube phakade. Amen.